uphakeme nasebusuku uphakeme uNkulunkulu wethu onamandla nasebusuku umdala wezinsuku akekho njengawe Baba wethu onamandla phakathi nobusuku uNkulunkulu wethu onamandla siyavuma ukuba uYehova mdala wezinsuku siyavuma ukuba uThixo Baba wethu onamandla siyehla Thixo wethu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha asibonakalise uNkulunkulu wethu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Baba wethu onamandla umkhuleko wethu ukuthi inkosi singaphumi esifana Baba wethu onamandla ukuthi inkosi si-understand injongo uNkulunkulu wethu onamandla yalomkhuleko Baba wethu nokuthi inkosi ufuna kanjani Baba wethu onamandla egameni lenkosi yethu Jesu Lord we pray in Jesus amen hallelujah glory hallelujah hallelujah glory hallelujah ngibingelele baba nomama ngelihle igama lenkosi yethu Jesu haleluya ngibingelele ingcebo zenkosi zonke ngelihle igama lenkosi yethu Jesu haleluya sibingelele abadumisi ibandla likaThixo ngelihle igama lenkosi yethu Jesu haleluya amen Dimofo Msovelemani haleluya haleluya Mntwana kaThixo siwe umusa egameni lenkosi yethu Jesu haleluya ngizokhuluma nje kafushane haleluya haleluya icela abazalwane sivule nje uMahubo 138 Psalms 138 Hallelujah. Oh, before seeing Mahubo 138, ngicela ngiqonde Mahubo 133 verse 1. Ngicela qala sifunde Mahubo 133 verse 1.
Kudala inkosi okungekho kube khona ezimpilweni zethu. Kudala ukusha uNkulunkulu wethu onamandla. Baba wethu ongcwele wenza umsebenzi ophelele egameni lenkosi uJesu Kristu. Hallelujah. Ngizokhuluma nje kafushane ngale ndaba. Hallelujah. Ngithe uma ngibuka isihloko noma injongo yalomkhuleko. Hallelujah. La khona kuthiwa akuzovuswa indonga. Hallelujah. Noma ingake. Hallelujah. Kunento nje engeke ngayibuka yokuthi iwall ayivesane iwe. Hallelujah. Ayiqali ngokuthi iwe, zingekho izinto ezibangela ukuthi iwe. Hallelujah. Kuba khona izinto ezenza ukuthi abantu baseGoli bathi ubonda kunezinto eziyenzeke ukuze kuzowa ubonda. Hallelujah. Then uma ubonda seluwile kudingeka kube khona umuntu onothisayo ukuthi size sibe la. Kungani indonga siwile? Hallelujah. KuNehemiya kuye kwaba khona umuntu okhathazekayo. Hallelujah. Ngenxa yokuthi indonga siwile. Hallelujah. Amen. Mina ke njengamanje ebusuku ngizokhuluma ngokuthi kumele sihlale ngokuthula. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kumele sihlale ngokuthula. Once ukuthula noma ukuhlala kahle before God kungabikho kwenza ukuthi indonga ziwe, kwenza ukuthi ibandla lisilele emkhulekweni. Once ihlala kahle ingabikho kwenza ukuthi ukuthula kungabikho. Hallelujah. Akwenzeki kuvuka umsindo ungekho kukhona ukuhlala kahle. Kuvuka umsindo ngenxa yokuthi ukuhlala kahle akukho. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi. Hallelujah. Kuhle. Hallelujah. Ukuhlala. Hallelujah. Ngokuthula lithi izwi lenkosi uma lehla lithi kunje ngamafutha ehla ekhanda ukuya entebeni zika-Aroni, lingagcini lapho liye emphethweni. Ngamanye amazwi, once kwiphezulu kwangabikho ukuhlala kahle, nasebuyeni ebandleni akuzubakhona ukuhlala kahle. Hallelujah. Ukuze inkosi ikwazi uku-operate, zonke izinto zi-operate, kudingeka thina sibe real. Ukuthi ngempela sinako yini ukuthula lokho esikhuluma ngakho. Ngempela uma ngithi kuwe ngiyathanda ngempela yini? Uma kukhona ukuthula nokuhlala kahle, zonke izinto esizifunayo zizokwenzeka. Kuyiqiniso ukuthi emva kwalokukhuleko there is a new dimension, but kule dimension ekumele siye kuyo
siya kuyo si-real yini. Lithi silenkosi kuMatthew 18 lithi uma ababili nabathathu bevumelana uNkulunkulu usube khona. In order for us ukuthi siye phambili, we need bazalwane to set out noma to cast out our differences. Ukuze izinto zenzeke kudingeka thina sibe nako lokuthula okudlula ukuqonda konke. Angikwazi ukuhamba kanti angikuhambi ngempela. Angikwazi ukubingelela kanti angikubingeleli ngempela. Thina siyakwazi ukuthi siyathanda kanti angikuthandi. Lithi silenkosi uma kukhona oyabelingavumelaniyo ngakho akumelanga nize nizonikela kanti khona ningavumelananga ngakho. Bathina siyakwazi ukuzonikela singavumelani ngomama bese bathi sizonikela size altar. Yiphi hamona sikhuluma ngayo? Isiphi isibusiso esizoza uma kunge ababili bengavumelananga isiphi? Kudingeka from leadership, from kwibandla, kudingeka abazalwane sibe real, sibe nayo le harmony. Ngabe ngempela bandla lesankulunkulu mesibuka, usibuka ngeso lokuthi si united noma cha. uNkulunkulu uyathokoza yini nangathi? Yabo singesikhathi sembhwala depression futhi sikhulume yonke into. Bathi iqiniso lithi uNkulunkulu uyathokoza yini nawo. Hlazibona bazalwane sehla ake sibuye ngenze ukuthi sheka ngikhulumanga kahle kuwe. Shama ngenze ukuthi angixoxanga ebazalwane sike siye kuba kumoya kukho izinto ezingafaniyo ngaso. Asiyabuvutha uvuthe but omnye ufile ngaphansi. Nalo mqoqweni kodwa uma angakaboni uyuze kimi unethuthi yokuthi uyuze because lithi iBhayibheli kumele oye no strong athakazele ubuthakathaka. Hallelujah. Amen. Manje bazosho nje kahle ukuthi ngempela ngongqolo khona. Kodwa uma ekhona semthokozisa yini? Asinawo yini lo msindo? Asinawo bazalwane. Sinayo ile hamo. Akhuluma. Smile. We need to be real. Says what in everything esiyenzayo there is God. Either ukhuluma kahle, either futhi awukhulumi kahle. There is God. Sibenako lokuthu. Ngizoshinga kusemqedini. Siyabonga.